Wavuma wakhohlakala waba yiqovu zokuhamba. Ngeke. Phela mina ngikho ukuthi ngisandaweni ngiyakwazi lokho. Mfana mangizazi izinto zamafoni esimanje manje. Okay, ngoba wazi yazi khona isonto abangimeme kulo. Awukaleli ukuthi sihambe sobayithu. Hayi, amasonto yaphi manje? Hayi. Lo muntu akhe ngamfuni kodwa shemela. Angisenze Valentine enhle kanjani? Yo ayijabula bona. Indaba react kanje. Hayi nje ngangakwazi ukukhuluma kodwa manje singakwazi ukukhuluma. Okay, siyabona. Ngiyathemba ukuthi ngikwazi ukufika. Sabona. Manje ngoba bengiplan ukuthi mina ngizeza esontweni lakho next week siyenze njani? Mina nasithi sanjani ka? Ehlale pha sibampa umthetho sefika thina fika izinja zaseghetto heavy son TK with the best hope sifuna umaqala big cribs then invest bro working on progression pray to God for better days my life be changing even though it's filled with pain carry the mission still soul searching trying to find my balance feels like I'm in a wave song is feeling pain but we got no one to blame see I'm never chasing fame but I wanna play the game got my coin then by the love me I'm gone not that I'm a fool ukuthi game igcwele inyoko igcwele ikhova siya approach sifuna ungabi nadola ngalahle ithemba sibala uNkulunkulu khona qine ngadolo noma izitha zigcoba You know how this shit goes. This type of music finna save souls. Stay bold, you just gotta let go and open up your mind, expand your world. You know how this shit goes. This type of music finna save souls. Stay bold, you just gotta let go and open up your mind, expand your world. Wake me from my slumber. You really did your number on me. Fate was calling, can't ignore it. I've seen a lot. Nawo lo msebenzi lona-ke wamafly lawo besonto. Mfana muyancomeka ke lo wenzile namhlanje. Ngenzela ukuthi nami bebona abantu ukuthi siza abantu community church ibaleke kanjani emphakathini. Ayibaleke kakhulu. Maye uphi-ke lo munye? Uspontshi baba. Uspontshi sabambekile lapha kuba ngazi wenzani. Kodwa khona sabambeke ngakho. Kodwa kuzoba right masuka. Okay. Manje kufanele siqale nje lana nje ngasesitolo futhi ngiyakholelwa nje ukuthi kunabantu esisoke sibathole khona. Singabantu lapha sibanikeze nayo le mpahla. Futhi ngathi uNkulunkulu angasisiza seyiqala. Ngikubingelela egameni lenkosi sawubona mzalwane. Yebo njani? Siyaphila lana kube kunenkonzo ebivulwa lana kule sonto leli siya kulo. Le sonto siya kulo i-community church. Isiza abantu community church. Siyasindisa senza yonke lento ongayicabanga sivula abantu abavaleka imlomo abakhubazekile siyabavusa behambe ngeenyawo manje besicela ukuba uze umemezele nakwabanye ukuthi beze esontweni lethu elisha ngaba imtokozo enkulu le ukuthi sibabone. Okay. uNkulunkulu akubusise ngane yakho. Yebo. Nango omunye ngathi yamthola lapha ezansi. Nange futhi incwadi fanele iphele nje Namhlanje fanele sibe siwaqedile lamaflyer. Shona kwalelanga nje sobe sesiwaqedile vele. Sithembe ukuthi nabantu bazolithanda lenkonzo yethu siyikhandayo. Sobona ngene. Sanibona. Ndana mntanami kuyobe kunenkonzo ebivula kule sonto leli siya kulo. Manje besicela sibambele kanje. Kule viki nje lizayo sobe silivula.
Okay. Hawu, isikhathi utheni. ngizoba khona. Besacela ukuthi umemezeleke nawo abanye ukuthi beke befike bezobona lenkonzo yethu le. Hayi, khulekani. Siyasindisa, senza konke ongacabanga, sivusa abantu abahamba kuma wheelchair. Senza konke nje lento nabantu abayimumu siyakhona ukubavusa. Nezingane ezidelelayo naso sayithandazela zibe right emakhaya. Okay. Nalabafana abathanda amantombazana. Nani mantombazana enithanda abafana yacela ngane mungajoyi. Hayi, khuleka kakhulu. Ngaba intokozo enkulu ukuthi ufike esontweni lethu ngoba nezingane ezijolayo nazo ziyayizuyeke lo mjolwazi masiyithandazela. Hayi, sesikhona baba. Amadimoni onke ayaphuma impela. Siyawakhipha nje kwabo. Hayi, sobe sikhona impela ngiyoletha konke okuza yonke. Ngaba intokozo enkulu ukuthi usilethele kona. uNkulunkulu akubusise ngane yami usosala kahle. Sibonge. Alonde. Hello, Nta. Yaphilana. Yaphila. Yaphila. Ubusisi wakho. Sekhaya. Letha bigcina ukumbona lapha ubhuti wakhe wangibamba ngempama. Hawu, Ncesi. Unjalo vele. Bethe lapho. Amafly esonto la. Hawu. Suvula Amaziko isonto nomfundisi noSport umngane wami lo ngangihamba naye. Besimuma. Yeah. Oh. Awusayakwazi ukukhuluma uSport cabanga. Ngempela. Yo. Okay. Yeah, manje next week siyalivula lesonto ke. Awusebaba. Siyasindisa senza yonke lento ongayicabanga nje. Usoza. Uzoza ke noAzi. Ngafika ubhuti wakho inkinga la. Awangeke akathandi vele isonto lo. Hayi. Okay. Siyabasindisa ke nalaba ke abajulayo sabapapatisa bayeke lento abayenzayo. Size ungajolo bana uzogaxela. Okay, soza khulile. So let me get going. Ngicela noAzi. Sure. Bye. Bye. Green. Yeah, phase. Bese uyasivula isonto bethu abona isifundo. Futhi uma uye lo mfundisi vele. Yeah, phase. Esonto leni nikuphi phase? ngala ifo. Alright. Ngi13 next week nje selivula. Alright. Bebaningi abantu. Yeah. Ngaba intokozo ukuthi nawe uvele. Alright. Vele tani Ngafini kubona. Nangiyaphila. Ngihambe contribute ama flyers lana esonto esobe silivula kule viki elizayo ngesonto. Ikuphi lento? Ise4 lapha ngasibox. Phakathi taka. Ayikhona noma ikhona. Hey. Ikhona khona abajulayo siyabasindisa beke lento abayenzayo. Manje liyaqala ukuba khona la. Liyaqala nje ukuvula nje. Hayi lutho mama vele iqala ukuvula. Mawuseke wayenza lento ayenzayo. Akazo beqala. Manje niyamthemba. Asiyamthemba uvusa isimumu. Manje siyakhuluma. Inkosi ngeke ngiqolele lento eniyenzayo. Manje siyakhuluma. Uyakhuluma impela manje Mina sengangisiza nje. Kwezothando bakithi. Hayi khulileka mama khulileka. Nenkinga enkulu bhuti wami. Ngeke uzobuya ima la vidavo wakho. Angimfuni ngifuna omunye omusha. Mama ufuna uthola umuntu omusha. Uzomthola. Sina intelezi siyaqhuma siyaphalaza. Mfundisi kodwa lona. Hawu mfundisi lezi zinto zesonto lezi. Oh, ayi mina ngiya understand. Yeah, we understand. Uzokuchazela. Hayi ngiyamthemba yena. Manje inamba yikho umuntu bese sikhuluma ngikhethe lapha ngimfonele ngibuze ngabanzi. Angikana manje ngifuna ngifakele ama number. Tholakala la. Siyabonga. Nkosi nibusise.
Le ndoda. Awundoda yinto. Undosho ufahlakile ndoda. Angidada isihanga. Undosho ufahlakile. Manje ndoda what about amajitha? Ndoda ngiyasi lokho isichaza mfethu amajita siwafika le phambili. Ikhwama. Yekela indaba zezikhwama sambe. Hawu. Angifuna sisaza umsayida ngisiphethe likhulu egcwele amasayida. It's me and my dogs, yeah, me and my dogs who pulled up in a pouch in a dream yesterday. The vision didn't die, I'm a gem, I survived, okay, take it easy, mama.